Ngikubingelele mbukeli weKesheke TV lapho ngasekhaya. Njengamanje ke silana ke endaweni eNdonsa la eLondi. La bezenzeka khona kukhona ke uMr ke noMiss. Njengamanje nginabo la ukuyibona abatheke baphumelela kubantu abaningi bebekade bekhona kodwa bakwazi ukuthi ke bephumelele. Bazisho ukuthi bona bangobani benze kanjani ukuze bona bebela abakhona. Nginimukele nginamukele. Siyabonga kakhulu. Mhlawumbe ntokazi uzisho ubani wakabani ungenele kanjani ke uMiss ukwazi lokwena kwenzakalini kwena? Igama lami ngu-Andiswa Olwethunene. Ukuthi ngingenele uMiss Zululand yingoba umama wami bekangicelela ukuthi ngingenele futhi bengifuna ukugqugquzela abantu besifazane abalingana nami ukuthi bebeqhubeke bazethembe bezazi bona ukuthi bawobani njengoba futhi sengiwinile futhi namhlanje ngisazoqhubeka ngisebenzise lokho ukuthi ngifundise abantu besifazane abasakhula ukuthi beyiphathe kahle beqhubeke futhi bezethembe ngokho konke abakwenzayo. Ngiyabonga. Mhlawumbe ukhona uzofisa ukwazi ukuthi umanene usuka kuphi nendawo? Ngisuka endaweni yaseNkonjeni khona la eLondi. Mhlawumbe nje ungathini mhlawumbe ukubonga ekubahleli bomcimbi futhi nokubonga futhi kumzali okwazi ukuthi kunikeze amathuba nje? Ngidlulisa kakhulu ukubonga ngukho konke kubo bonke abantu kakhulukazi ababehlele lo mcimbi ngokusinikeza ithuba lokuthi thina siziveze sibonise ukuthi singobani kakhulukazi sikwazi nokuveza amakhono ethu. Siyathokoza kakhulu. Insizwa kithi angize ngakwena ngibonile ubucosha nje izinto eziningi lapha. Awuchaze ubani wakabani osuka kuphi kwenzakalani kwena? Ngiyabonga ngibonga ithuba. Igama uMalwande Khumalo. Cha impela ngiyayithanda njengoba ngishilo ukuthi ithanda mina. Okay. So inhloso yami ukuthi ngiqhugqumezele abantu ukuthi bangene kule nto leyo kumodela njengoba nami ngaqhugqumezekela umzali wami. So kwaqala kanjalo njengoba sengifike lana nje uMr. Okay. uMr. walapha ngiyangijabulisa impela. Umashobane usuka kuphi? Umashobane usuka eFryhead nje nawe indawo encane yaseFryhead ukuthi nje abaquluzi njengoba sengilana nje kuyangijabulisa ngoba phela indawo encane asibonakali kakhulu nje kodwa nje ngoba sengitholele ithuba ukuthi sibe la ngathola lezi zinto ezicoco bakithi kuyangijabulisa. Okay manje ngifuna ukubheka la intsha eningi ibhajiwe ezintweni eziningi nina nakwazi ukuthi ningalandeli ungathini kosebhajiwe nongakangeni kuyena? Ngingathi i-modeling kahle iyasiza cause iyakurestrict ukuthi ungene kwidakamizwa. I-modeling kahle ungasho ukuthi isport. So esikhundleni sokuthi uhambe uyobhema uhambe uyenza lezi zinto lezi nasi isport ungadlala into lena ngoba nakimi ngithatha isport into engiyithandayo yabona nje ukuthi iyangirestrict ukuthi ngenze izinto ezibhedayo yabona baba. Mhlawumbe sesiphethe siyazi ngonyaka ozayo kuzobe kuseka nje mhlawumbe ungathini kubahleli nakuphathandi balendima enikuyona ukuze ngokuzayo kube ngaphezulu kwalokho kuyikhona? Ngithi kubabukela umuntu othanda nje ukumodela engafika lana i-confidence uzoyibuilda lana. Sonke siyakwelcome kuhle nje kule ndawo siyabona. Dadewethu ungathini kwabanye osisi abasabhajiwe? Cha wena osabhajiwe ungaphuma ongangeni ungabusavumeli ukuthi uyobhajwa lapha. Kulaba asebebhajiwe ngingasho ukuthi indoda eyawa namhlanje kodwa kusasa iphinde ivuke. Ukuthi wena ubhajiwe namhlanje akusho ukuthi usazobhaja impilo yakho yonke. Kumele ukuthi uvuke uziqoqe uvuke uzithontise ufeze zonke lezi zinto ofisa ukuyifeza empilweni yakho. Sithokoza kakhulu sibonga kakhulu ngesikhathi senu enthena siphasana nje uNkulunkulu abe nani nigcine kube ngaphekwa lokho ngokulandelayo. Siyabonga. Sithokoza kakhulu umbukeli ngasekhaya ngesikhathi sakho ubika nje indlebe yakho sathokoza kakhulu.